Mfethu. Sure. I tried 10. Phatha ubhaka. I tried 11. Phatha ubhaka. I tried 12. Ubhaka. Incwadi. Ibuku. Mina ngisazi manje ukuthi kanti yini leso ebengasayiboni kahle. Baze bafake nezibuko. Angazi mfethu. Sihlule lapho. Mfethu, nombuzo la. Suke sibangakho etekisini. Imina, wena udrive. Siba u-3 mfethu. Ah. Siba u-2. Wena nje udrive. Hey madoda. Bengithi anginixoxele nje ngoba ngiyabona ukuthi sibhorekile nje la. Yazi ekhaya ngeke ngabamba i-meeting enzima kabi. Angaba ngingena ngequpha ngifuna i-30 cent wami. Uba uthathile? Hayi hayi. Abe kunzima bengivula kwembeswa ngequpha ngingena ngala ngiphuma ngala. Ngena kubaba ngene mama. Ngene enganeni ngene. Oh, nakho. Sinamanje mfethu sashumayeza mfethu. Awungitshele lento yakho mfethu uyiyeka nini? Wanda mfethu. Nawe umlalele mfethu ebhizi eshumayeza. Azi lento yakho kade ayiqala lo. Hayi hayi mfethu ungamnaki lo. Hayi hayi hayi. Nami ngcono ngifethu ngikhohlwe uyena ayi. Ibhele. Lalela lana kona mfana. Uma sisenda akhe sekuhlaza. Unoshidabiswa yimina, wena uzongijwayela kushaya ngequpha manje tshela. Sanibonani. Oh, yebo yebo mntakwethu, siyavuma. Cela ukubuza isitolo sivalwe nini? Awukade yavalwa lento yayibona ukuthi seyidliwa yimihla sekuseluphisi kathayela nkosi yami. Hawu mama. Wewe ma bengingakwazi-ke mina lokho. Ngiyabonga. Cela ukubuza kombe ukephi umngani wenu obenihleli naye izolo lokuthiwa uSkip? Ah ngisho nangebhadi kuskipha akekho sisi wami khona la esaye khona. Hayi ngiyabonga shuthi ishwa lami-ke leli. Awu kodwa mntakwethu. Awu kodwa Jerry Custard. Awu sweet my love. Wayiboneni kodwa lo wafana lapha. Nani nimile nimisele amadeveli. Nakho. Ayi ayi. Njengoba kade ngisho-ke madoda ukuthi nina nizodla amazambane. Hayibo mfethu. Umbona usisi. Hayibo. Hayibo. Awu kodwa kodwa. Ya. Bitho. Hayibo. Wakhipha isibhamu manje kudlula usisi. Awu kodwa. Awi. Oy. Madoda phela nami ngibona nikewulisa kwembuzi nithi angenze njani? Mfethu ncoma. Hayi. Shona khona mfethu hawu madoda. Angifuni ukwenza into eyiphutha kabi. Mina ngineyami intombi sobe ngiyayenza lento leyo. Ah. Wena vele vele wakhiphana nebhamu kwenzakalani ngawo? Esicupho baba. Izolo ngihlabe ngempama ngene ezihlahleni manje nokubona sengisiphatha isibhamu. Ngusiphatha ngeke ndoda. Ibuza le ndoda. Ayifanayo yabona mfana. Hayi shayile sasikhona into engakanani mfana. Hayi bekufa umuntu lapha mfana. Hayibo Bekuyi. into engaka. Hoyi. Sibambe le ngane le eshaya lo mjitha lo ngempama. Yabo. Hayi. Sizwa. Musukuba namanga. Le yangana siyibamba ngempama. Uthe wena angiyibambe ngempama. Into esingayenzanga leyo nto leyo. Hayi, awukahle kancane mfethu. Hayi. Awufake. Ngifake ini ke futhi manje? Uthini? Ah, wena. Lo angani noma ukhuluma ngamaredo lawa kubo lawa hohozayo. Mfethu awusiye ngamaredo akini lawa hohozayo. Yazi ukuthini? Asambeni madoda cause manje vele ngathi nidakwa intshela. Amaredo asekhaya khokhos. Awu ngempela o akusaphiwe esontweni lakho. Ingempela oh akusaphekiwe ngathi cishe mina nje angigile igodi. Yezwa Chief Cops. Ngempela. Animeni ke. Anisho nifisa ukuba yini masenimadala? Mina ngifisa ukuba i-fashion model. Awusho kwenzekani ku-fashion model? Ugqoke ingubo za-Edgazi, ushuthe uthole imali. Ngomunje umubi ufana nengulube ekuseni. Eh awumehlelo. Nginani mehlelo, nginani? Umumbi Uqala mina ngikhetha ufomela kuwo wonke la mantombazane. ube nje ofomayo ngathi uphisa ukubhosha. Azini, Thandi, ngizobe ngikubona. Yabona ukuthi usenzile wena. Awu yebo ke mntu omdala. Ehhe. Kodwa wenze sure ukuthi nedombolo lami liyanyuka libe yizinga elikhulu. Ehhe. Nenyama yami yempukane wenze sure ukuthi ithi kuba xaxa kancane. Ehhe. Wenze sure na ukuthi ayibo ukhala wodwa, uba ukuhlaza no blue. Ehhe. Nogadlaza, nogadlaza. Yebo. Angcono ngoba uyangazi-ke mama. Hayi ungifonele-ke into zami eseseyilungile. Hayi. Kulungile. Hey, alo mama. Oh manje. Nyama yinike futhi manje inyama yempukane. Ye wena mpukane ndini. Ngizokuzwisa inyama mhla sengiyithengile. Uzoyizwa intofontofo kamnandini. Sweet. Hey. Hayi. Hey, hayi. Ama-BSS. Amagehe. Ubuyazi wena le nto eyenziwe uskipper Yini ebengiyazi? Ukuthi uskipper abe nentombi la ethimini yethu ama-BSS. Wathi wena kodwa umuntu esinana ngemfuni. Skiphi nentombi. Skiphi ngawuphula kanjani odala umthetho? Uphulile. Uphulile umthetho vele. Wena ucathi isilima. Cathi angazi ukuthi awuhlukananga noNosipho. Kodwa uzozenza uclever nje la. Lento yenu ngizoyivala mina. Sami sofuna uskip. Sawubona malume unamanga. Ngiyaphila bashana. Eh. Ay, these days kuyabanda. Plus semngenile ubusika. Yabona futhi mina ngisengene yamanzi. Yazi ngento engizonitshela yona bashana ukuthi ngiyazi le ncwadi yethu ubusika. Hayi. Incwadi ubusika. Hayi, bantu iBhayibheli sengalifunda kakhulu kodwa ayikho. Hayi ngizonichazela yona u-3 verse 2. Yazi u-3 uthini? Wabukile amanzi yafana nogezile. Hawu. Uthi mina ngigezile. Hawu. Ugezile. Owathintile-ke awusegezele nakusasa wena. Hawu. Hawu. Ngizowathinta. Hawu, ngizowathinta. Ngizowathinta namhlanje. Ngingawathinti kusasa. Ngawathinta phambi kwakusasa. Ngawathinti. Yabo? Eyi ngoba nesisankansi ngiyishiya indaba ey'ngane. Mfethu. Khona impahla engifuna siyishaye. Uzobona uzovuma wena uthi lu, yes? Awusho-ke lu, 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 lu. Baba Nkulunkulu, lu, Mdali wezulu, lu, ushilo umkhulu, lu, abekunda impuncu, lu. Yena-ke lo mkhulu ohamba ekunda impuncu. Ah.